Ubukele Jehova sebawuthi umhlaba wokugcwele inkazimulo yakho. Inkazimulo yakho iyasibekela umhlaba, iyagcwalisa umhlaba njengamanzi esibekela ulwandle. Ububele bakho nomsa wakho kusha njalo ekseni. Kukhulu ukuthembeka kwakho. Wena ongenza konke elingevinjwe umuntu icebo lakho. UnguJehova wenyama yonke, akukho lutho lokwehlulayo. Uthembekile baba ezithembisweni zonke zakho nokuba zininganganani. Kuwena zonke singuyebo futhi kuwena zonke singu amen. Ungongcwele ohlezi izibongweni zabangcwele. Izulu isihlalo sakho sobukhosi, umhlaba isenabelo senyawo zakho. Wenzile izulu nezulu lamazulu nomhlaba ungawenzelanga izulu kuba kuhlalo kuwona. Wazenza izwe zonke ngagazi linye. Wasibeka ebusweni bomhlaba boba sifuza ufuna ubuso bakho lokhu kakude ngoba kufunayo. Uyabusa phezulu kwemibuso yonke yomhlaba. uNkulunkulu ezulwini phezulu, uNkulunkulu emhlabeni phansi, uNkulunkulu emanzini phansi komhlaba, uNkulunkulu ezintabeni nasemagqumeni, ube uNkulunkulu nasezigodini nasemathafeni. Akukho ndawo okuliwa impi kuyona unganqobi. Wena uJehova indoda yempi, uJehova igama lakho, ogama lakho likhulu ngobuqhawe, umuntu wezimpi ayinqobe. Uyavula akavala umuntu. Uyavala akavula umuntu. Uvula iminyango phambi kwethu. Waphula imigoqo yensimbi nemvalo yethusi. Wena osipha ingcebo yasebumnyameni nemfuyo ethuswe endaweni ezithekileyo. Wenza ukuba ingcebo yolwandle iphendulele kithi. Elakhi igolide, elakhi isiliva. Inkazimulo yokugcinela itempeli inkulu kunokuqala. Owakho umhlaba nokugcwala kwawo. Izwe nabakhileyo kuwona. Ezakhi inkomo eyisemagqumeni ayinkulungwane. uNkulunkulu ongumlilo oqothulayo. Obusa phezulu kwemikhawulo yonke yomhlaba. Okhona ukusuka emkhawulweni kuzimisa emkhawulweni okungwena izolo. Nguwena namhla, nguwena naphakade. Ongenakho uguquka nasithunzi sakuphenduka. Wena ophase konke ngezwi lamandla akho. uNkulunkulu ovusa abafileyo ubizo okungekho ngongathi kukhona. uNkulunkulu ethu engawe imndeni yonke yasezulwini nasemhlabeni. Esandleni sakho khona amandla namagunya. Esandleni sakho khona ukunqoba nokwahlula. Esandleni sakho khona ukubatshazwa nokutuswa. Esandleni sakho khona udumo nesibusiso. Esandleni sakho khona umcebo nenkazimulo. Esandleni sakho khona ubukhulu nobukhosi. Owakho umbuso unakuphela. Owakho umbuso ukushiyela kweminye imibuso. uNkulunkulu omiyo phakade. uNkulunkulu okhona nowayekhona nozayo. uNkulunkulu umnini mandla onke, Alpha noOmega. Wena omdala weinsuku, onwele zakho zimhlophe njengoboya bezimvu. Omehlakha njengamalanga bomlilo. Obuso bakho babalekelwa izulu nomhlaba kwangatholelwa indawo. Wena onyawo zakho zinjengetshe jasiphi. Wena ngukhanya ubumnyama obungekho kuwena nakanye. Wena ohleze ekhanyeni ongesondelele lutho kukho. Wena ogqoka ukukhanya njengengubo. Wena owenza ingilosi zakho zibe imimoya. Owenza ikhonsi zakho zibe ilanga lomlilo. Wena ovula amazulu njengendwangu. Ubuye wendlale njengamatende kuba kuhlalwe kuwona. Wena ogibela amafu uzongisiza. uNkulunkulu ogibela inqola yamafu noNkulunkulu. Umnini mandla onke ngumlilo oqothulayo. Izwi lakho lithinta intaba ithunqa. Izwi lakho njengokuhloma kwemfula yamanzi emkhulu. Izwi lakho liyisande esiqhephula amadwala. Izwi lakho lithinta intaba incibileke. Izwi lakho liyisibane enyaweni sethu. Izwi lakho linenkazimulo. Izwi lakho liyimpilo esemathanjeni ethu. Izwi lakho liyawisa umsedari yaseLebanon. Izwi lakho liyahluma amahlathi aseGadeshi. Izwi lakho linamandla liphilile. Libukhali kunezinkempe ezikanhlolo zombili. Lihlubana hlwana isithambo nomkanja, umoya nomphefumulo. Izwi lakho lizamazamisa ihlane. Izwi lakho baba ngalo uyadala. Ubizo okungekho kube khona, khazimisa uJesu Kristu ngalo. Konke okuphambene nalo siyakuchitha konke. Siyakuthiya siyamelana nakho konke. Siyamelana nakho emkhathini phansi kwenyawo zethu. Emhlabeni phansi kwenyawo zethu, emanzini phansi komhlaba, right under our feet. Moya ongcwele, moya oqiniso, moya okuphila. Moya omusa, moya enkazimulo, moya inkululeko, moya ubungcwele bowaphakade. Sithuba phambi kwakho sithi asilutho kuwe. Ngaphandle kwakho asilutho, ngaphandle kwakho singenze lutho. Ngaphandle kwakho asinalutho. Khuluma uphilise usindise wophule. Qashula yonke imichilo yejoka nebopho zobubuwambula ukhulula usindise. Ngomoya okwazi nokuqonda. Okuhlala phana nomaso okholo nesibindi. Wamandla nokumesaba uJehova othando nozikhuza. Wentobeko nobumnene in our midst. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back home with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Let your glory and presence have all supremacy and gainful ascendancy from start to finish. In the name of Jesus Christ of Nazareth, amen.
Kabonga uJesu ophilayo. Dambama sibengelela oqotshwe kaNkulunkulu the man of God. Jesus. Utata umfundisi MJ Mavundla. Egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Amen. Praise the Lord. Uyabona kuma kuthiwa lento yobupostoli ibiyisikhundla netitle. Ohola nina la eDavidton uyena umuntu ompostoli ke ngokwenkonzo. Uyena umuntu okufanele ngabe ugijima ephapha ke ibiza ngompostoli zonke izinkalo lezi. Nkosi Jesu. Ngoba vele inkonzo. Amen. Okuhle ngoNkulunkulu ukuthi uma inkonzo unayo yobupostoli awunendaba nokubizwa nokungabizwa ngoba yona iyasebenza. Unjalo. Okucasulayo futhi kuba yilokhu ukuthi abayibiza ugcina ngasabonakali. Unjalo. Isebenza lento abayibiza ngayo. Praise the Lord. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngezinto esizibona lapha njalo. uNkulunkulu asenzayo nangu novusi naye ehamba ebheka le evusiwe. Praise the Lord. Imangaliso nje eziphamisa ubuhle nobukhulu bukaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu into yakho uyayifakazela ngeimangaliso. Isenzo 2 verse 22 zithi uJesu indoda efakazelwe uNkulunkulu ngeimangaliso nangayibonaliso. Siyabingelela bonke abadumisayo. Umathofozela uma Mustela nomunye uela la eduzane. Kukuloko okuncane kukhona ene teaspoon netonqosi likhona la teaspoon ngegama kaJesu. Khona kwagcuma gcuma nayo sekuyihlamukile. Sekuyishile khona kwagcuma nayo ngokhisimuzi la. Sibingelela ogogo nomkhulu sibabingelela nezibuko zabo. Ngegama kaJesu Kristu. Praise the Lord. Oh tata umloyi nawe bakushiyile nawe wedwa manje. Tata uGraciano bakushiyile manje awusekho. Abasekho siyabingelela uwedwa nesizungu sakho baba umloyi. Ngiyobona sikubingelela noma uwedwa baba umloyi ukuthi uyazamana ngokhisimuzi. Uzwakala sewuthi ake sihlale ngapha. So nathi siyakuzama mfana. Praise the Lord. Baba no mama neyizizwa nentombi abantwana abancane bonke oTipot no Teaspoon uma kukhona baseyiswini nabo sebabingelela ngegama lika Jesu. Nina ke nithola abantu eyiswini ningashadile nigcine ngalomntwele. Hamba uzala lapha lizwe loshoni lokho uzalila ngazi kwenze njani lapha. Nkosi Jesu. Praise the Lord. Hallelujah. Ake sixoxeke Haggai chapter 2 verse 8 no 9. Kishumayela nje lapha kunento eyifakazela ukuthi sesibusweni impela la ekhaya. Njengoba ngishumayela njena sengizobuyela emuva ngiphethe iCD senginikelelwe iCD enhle iCD yomsalo la ekhaya oculayo umama uGama noma umem uGama noma umom uGama noma umum uGama noma umim uGama senginayo siyozwakala le ngifikela ngiphethe linye iBhayibheli sengishumayela ngelinye elihle Jesus. Awuyazi kuningi nje kezwa labazalwane khona sebethi abathanda indaba bathi bala nokunye futhi ngizoshumela bangizela ukuzobala Haggai 2 verse 8 Ngelami siliva. Yeah. Ngelami golide. Yeah. Usho Jehova Sebawothi. Inkazimulo yokugcina yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala. Ngelami isiliva. Ngelami igolide. Usho uJehova Sebawothi. Inkazimulo yokugcina yalendlu ake sisho sonke sithi yalendlu. Yalendlu iyakuba nkulu kuneyokuqala. iyakuba nkulu kuneyokuqala. Lesi is propheto sebandla leinsuku zokugcina lesi emhlabeni wonke. Ngaphambi kokuba kuhluthwe ibandla enye yezinto uNkulunkulu azogila ngayo umhlaba ukususa ingcebo nemali nomcebo negolide nesiliva ezandleni zabangafanele emhlabeni athi turn it over to the church. Alibongwe igama kaJesu. Hallelujah. Ibandla kuzophendulelwa ingcebo esezweni ibuyiselwe ezandleni zebandla before rapture emhlabeni wonke. Bayezwa abantu abakhona endlini. Ayizonikelwa ingcebo ibandla ukuba liye nayo ezulwini lengcebo ngoba icurrency yala emhlabeni ayithengi ekhaya.
Oh yes. I-currency yalapha i-tangible iyinto ephathwayo laphana umcebo wakhona ongabonwa kodwa okuyivalue ehigh kunalokho okubonwayo ngoba okungabonwa kunamandla kunokubonwayo futhi okubonwayo kwavela kokungabonwa Amen. futhi okubonwayo kuphethwe okungabonwa bayezwa abantu abakhona Amen. yingakho indoda eyodwa yasemagadara ingakabi namadimoni babeyishaya ngeimpama nje isinamadimoni babethi bayibopha ngamaketanga iwaqashule bebaningi bahlule bonke ihambe yoyihlalela emathuneni ngoba sekukhona okungabonwa elwa ngakho nalabo ababonwayo bangizwa abantu abakhona la endlini Amen. so ke isikhathi seyinsuku zokugcina lapho khona uNkulunkulu ezophendulela ingcebo yezwe ibuyiselwe ebandleni Jesus. akusona sodwa lesi prophetho kukhona okunye okukhulunywa kwi-Old Testament kungeyisi prophetho kuyindaba kubhalwe phansi under the law ngoba i-Old Testament ihlukaniswe ngezigaba ezimbili uJesu uyibiza ngokuthi it is the law and the prophets uma uJesu nje ethi umthetho nabaprofeti uqonde lonke iTestament elidala alibonga igama kaJesu Amen. so ke kukhona lapho futhi ephinde khona le ndaba iprofeti under the law lapho khona uIsrael esezophuma eGibhithe kuExodus ngaphambi kokuba uIsrael aphuma eGibhithe kwasho uNkulunkulu uqobo wathi ningavele niphume nje wathi qalani niye kwabaseGibhithe nicele zonke izinto zobucwebe igolide nesiliva amabhengela amacici amaringi yonke into baya abakwaIsrael bayocela kwabaseGibhithe lithi iBhayibheli besasuka ezindlini zabo beya khona uNkulunkulu wabaphumusa bafumana umusa emehlweni abaseGibhithe uma kuthiwa bafumana umusa aqondweni qonde ukuthi kwakunendoda nomfazi nezingane lapha athi uthi uyakhuluma unkosazi nenye inkosazi ivele ithathe yonke ijewelry ithi hayi thatha konke sengobheka kukaBaba kanti nobaba usenikeza umyeni wayo lenkosikazi naye ngabe wathatha konke sengoncinga inkosikazi kanti nezingane seyinikezene isale indlu yaseGibhithe ingenalutho lithi iBhayibheli lona lele silifundayo lithi babaphundla abaseGibhithe Njalo. kahle kahle abaseGibhithe ababeluleka uFaro they had nothing to do with the Israelites anymore base bethi susa laba bantu siphele sisuku ukuhlupheka kithi babengasafune kulandela Israyeli abaseGibhithe ababe advise uFaro into eyenza baqale phansi balandele uIsrael futhi ukuthi indoda nendoda endlini kwayo yathi yabheka ijewelry negolide elikhona yathola akukho lutho yathi yaxoxa nomakhelwane umakhelwane naye wathi akukho lutho wagcina sekuphela isection yonke ithi asanalutho kwayobikela inkosi kwathiwa iGibhithe lonke alina golide alina silver nanti igolide liyosithela Nkosi Jesu. kwase kuthiwa balandeleni laba abantu abalandela uIsrael abantu abebengasayithanda indaba ngenxa yeinhlupheko ezayibashayile babethe susa laba bantu kusuke konke ukuhlupheka kithi kodwa babalandela nje ingcenxa yokuphundlwa shout hallelujah Hallelujah. before kuhlwithwe ibandla izwe lizophundlwa Eish. ingcebo yalo Nkosi. so ke umsebenzi esesiwenza manje owokufundisa ibandla likaNkulunkulu emhlabeni wonke ukuthi bazipositione bame endaweni efanele ukuba uNkulunkulu athi mayebuyisa akuthatha ngale Yeah. akulethe ngapha wena ukwiposition angafiki uNkulunkulu athathe into kumuntu ongafanele azoyijikijela kwena ngaphakathi kanti nawe awufanele kwawena Aha. Aha. bangizwa abantu abakhona endlini Amen. wena kufuneka wena ube yilento angesiyona lona ophuciwe uma sikufundisa ngokuthembeka ekunikeleni okweshumi sikufundisa ngokuthembeka ekutshaleni nasekunikeleni iminikelo yonke sikwenza ube generous and liberal ukuze ophuciwe ningafani ngoba ngeke kuthathwe umuntu into kumuntu ofana nawe izonikezwa wena nifana Cha. Angeke. uyangithola umuntu okhona la endlini Hallelujah. so kahle kahle uma ufundiswa ngokunikela awuphundlwa awudeprivewa uyapositionwa Yes, Lord. uyashapewa uyalungiswa uyapreparewa upreparelwa isikhathi esingaziwa umuntu ezizofikela ibandla likaNkulunkulu emhlabeni wonke Amen. so ukuthi ingcebo ingene igobhoza igeleza isuka kwezinye izandla iza ngaphakathi it has been prophesied Jesus. bayezwa abantu abakhona endlini Amen. ngisho nalamabandla lana ayisikhombisa
esambulo okunye okushiwo imiyalezo ebhekiswe kona kuyisiprofeto okunye kwakho ngoba ibandla nebandla into ekhulunywa kulo ihlukene kathathu kukhona okukhulunywa kuqondiswe ku geographical church kuqondiswe kulelo bandla lelo elibizwe ngegama uma kuthiwa Sardes nje kuqondwe kuyona impela ibandla lase Sardes geographically kukhona okunjalo okune geographical specification or application okuqondiswe ngqo kwaba seSardes impela bese kuba khona okukhulunywa kuthiwa kuyo ingilosi yaseSardes kanti kuqondwe a typical application kuqonde ibandla elikhona somewhere emhlabeni kodwa elifuze ngoba onke amabandla esikuwona analo ibandla alifuzile kulana isikhombisa angazi nela sehamba vangeli uma ungawafunda onke lamabandla uzoyithola ihamba vangeli nampa abafana nathi kulamabandla awu7 alikho ibandla elingenalo ibandla eliyitype yalo kulana isikhombisa so ke kwakungakhulunywa nje kuphela kuyibandla eligeographically ngokwegama lapho kuleyo ndawo kwakuphinde futhi kukhulunywe nebandla typically elifuzelelo okukhulunywa nalo lapha ya alright okwesithathu kwakuphinde futhi kukhulunywe nebandla kaNkulunkulu emhlabeni wonke periodically shuthi ngokwestage sehistory yebandla ukuthi selikuphi ibandla kwistage salo somlando uyangizwa umuntu okhona la endlini uyabona nje uma kuyiwa kuyibandla Laodicea kuqondwe istage sokugcina sebandla likaNkulunkulu kusukela kwizenzo chapter 2 kuze kuzofika ekugcineni kwi-rapture iLaodicea isho the last stage of the church and uma ubuka amazwi kaJesu awabhekise ebandleni lokugcina kulana u7 akhuluma ngengcebo awangazi noma uyangizwa umuntu okhona la endlini akhuluma ngani kuleli lokugcina ayiphathwa ngingcebo kuSmirna ayiphathwa ngingcebo kwabaseFesu ayiphathwa ngingcebo kweSardes kodwa lapha egcineni kuphathwa ingcebo ngoba inkazimulo yokugcina yalendlu iyo bankulu kunokuqala elakhe igolide elakhe isiliva nalapha ekhuluma ngengcebo futhi akasho ukuthi kubi ukuba nengcebo kwabo abaseLaodicea uthi ngokuba uthi ngicebile kanti awazi ungokudatshukelwa ngabe ucele kimi igolide elihlanzwe ngomlilo akalwi nokuceba kwebandla leinsuku zokugcina uNkulunkulu uma irebuke ibandla laseLaodicea noma ilast stage of the church ulwa ngendlela elicebe ngayo uthi licebe ngendlela engafanele bacebile kodwa ngabe becela igolide elihlanzwe ngomlilo manje bacebe ngendlela engafanele bayeka indlela efanele Nkosiyami and ya prophet walento yokuceba kwabantu beyibandla ngendlela engafanele yo ya prophet walento yokuhamba kwamadoda ahambe amadoda anyamala alule inyawo into ya prophet ngoba niyibona njena umbonga uNkulunkulu uma wabusiswa wakhonza ebandleni lapho holwa khona indoda emesabayo uNkulunkulu lapho into zayo zonke ezinhle nezincanelekayo nezihalelekayo zivela ngesandla sika Jehova hayi ngokunyamalala kwendoda ihambe ilule inyawo uSijesu angizosho into eziningi lapha ngikutshela nje mina ukuthi ya prophet walento yebandla lokugcina ukuthi lokuthanda ukuceba ngalendlela ukuthi bazofuna ukuba abacebile by hook or crook Nkosi noma ngabe ku right ukuceba kwabo noma ku wrong uma iba rebuke ibona bodwa ba rebukwe ibandla laseLaodicea ilona lodwa eli rebukwe in matters pertaining to wealth and finances ilona lodwa okukhulunywa ngento ethinta imali kodwa uthi ucebile kodwa nga ucele kimi ngikunike igolide elihlanzwe ngomlilo ngamanye amazwi akukuba uceba ezinsuku zokugcina kodwa yithani nicebile ubungalahlekile umlilo shout hallelujah Jesus ngoba lento yokuthi ubo uyibonga ukuthi sithe sisenqungqutheleni sashaya amamiliyoni amabili azashawa nje amamiliyoni uphi umlilo sithengela umfundisi wethu iprivate jet yindli private jet wayesendiza ngebhanoyi kodwa nonke nibanda qanje ngekhala lenja uphi umlilo hayi Jesu bayezwa abantu abakhona la endlini amen uJesu uthe ebandleni lenzuku zokugcina laOdicea alibe negolide elihlanzwe ngani ngomlilo gold plus fire bayezwa abantu abakhona la endlini amen bese uma sikhuluma icomparative speech
ngamabandla abamhlophe belikhona lapha neThekwini iDCC iDom uma uyakhona uzwe isingisi esibandelayo uzwa amavesi amaningi nawo ayibandela bese kuthiwa kunikele kuvele kuphuma amamiliyoni amathathu same time Hawu. kucaca ukuthi hayibo ikhona imali la kodwa umlilo awukho kodwa imali ningi uye kwamanye lana nsundu uthola ukuthi kuyavutha phe umlilo ukhala kusahlantshelelwa ukhala kusadubiswa kodwa imali ukuthi mathi akukhishwa ayibonakala uthola umlilo ukhona lapho kodwa imali ayikho Yabo. silimele uzoletha ibalance emabandleni ukuthi awuphakame umlilo ayiphakame imali ningabi ibandla elinegolide umlilo ungabonwa ningabi ibandla elinomlilo imali igolide lingabonwa. These are the last days bayizwa abantu abakhona endlini Amen. soko ukuyipositiona kumi ngokuthi bhekani kubaba Abraham owanikeza umpristi uMelkisedeki okweshumi kwakhe konke owakuyena wayenamathuba ngempela okudoja umfundisi wakhe okweshumi ngoba yena wayikholwa yena yedwa wabona kulula kabe unyamalala kwekholo uliphethe lona lodwa ngeke amanye amakolo kuyilolodwa kumele liswaxe nje lathi kuvule kuthi usathatha indlela usahambile phelile njalo kusonto akusontwa ngalelo langa ikholo bungabile yasondizwa alikho ngezona kodwa wakwazi ukuthi ebona uMelkisedeki eseza walungisa u10% wayo yonke into anayo Yeah. ngoba wayefuna ukuhamba engalahlekelene nesibusiso uAbraham okuthiwa simbheke wayeqonda ngokugcwele okweshumi kwakho konke ngoku kaJehova okweshumi akuyona imali yakho ekaNkuluNkulu funda Leviticus 27 verse 30 okweshumi akuyona imali engeyakho ekaNkuluNkulu funda Levi 27 verse 30 Okweshumi. Nokweshumi konke kwezwe. asithi okweshumi konke Okweshumi konke kwezwe beka okwembewu yezwe yeah noma kwezithelo zemithi yeah kungoku kaJehova. kungokabani bakithi Ngcwele kuJehova. okweshubo kabani asiphindeni okweshubo kabani okaJehova. uma uJehova ethatha ingcebo ezandleni zabangakholwa nababi uyithatha ngoba sebamqeda bedla imali neyakhe Ha. uyisusa kubantu abathi bamphanga bedla imali yabo neyakhe Hayi. uma iseyibuyisela ngaphakathi kumele ayibuyisele kubantu bona abayaziyo engeka Jehova Yeah. ngeke ayophuca amaqola aphinda nikeza amanye amaqola Ha. should abe ne favoritism between two qolas kube khona iqola al favor neqola al rejectayo ngizwa abantu abakhona endlini Amen. kufuneka abantu abakholwayo bazi kahle ukuthi njengoba safavor ngegazi kaJesu njengoba safavor ngoKristu Jesu sanikezwe isibuso sika baba uAbrahama asiphile njengobaba uAbrahama ukuze uma uNkulunkulu enza njengakubaba uAbrahama ethatha ingcebo yezwe eyinikeza thina ngoba wakwenza kaAbrahama wathatha ingcebo yezwe wayinikeza uAbrahama asithole sifana nobaba wethu uAbrahama alibonga igama Jesu Hallelujah. kuphela lo moya wokuthi ngoba ubaba Mavundla mbona uyakhulekela ufuna ukuthi akukhulekele uthola ithenda ungakaze koma 100 nama 1000 unikeze uJehova okweshumi kwakhe bese uthi uma ngeke ayithela nje baba lethenda uzobona ngizoletha okweshumi uzoletha okweshumi ezintweni ezinkulu ungakaze ukwenze ezintweni ezincane uzokhohlisa uNkulunkulu nomfundisi wakho bobabili ubabenza opopayi ngoba iprinciple ithi othembeke okuncane Yebo. uthembeke nakokukhulu Njalo. uma ubuzowakhipha ubuzokhipha okweshumi kuma million umbuzo sekutheni ukhiphileni kuma hundreds wenzeni kuma 1000 uma ungakhiphanga kuma hundreds nama thousands khohlwa ukuthi uzokukhipha kuma millions uyothola ama million ushaya uchithe ngoba mhla sigcinayo kobe ngathi sixoshile kanti ubalekela ukuthi uyabakweleta abakhulekelayo ayikho lento yokukhulekelwa ukuze uthole into ezinkulu bese uthi uzokhipha okweshumi sewathola into ezinkulu kungekho lutho olwenzayo ngalokho okuncane okuthola manje Yebo kunjalo. everybody say positioning Positioning. sifundisa amakholo ukuthi awanikele ngathi ayahlanya awanikele ngathi awasile hayi ngoba edeprive imali zawo kodwa ngoba elungiselelwa ukuba abe ama stewards igama lakudala elamanje lishi manager ne
awuzobe ama managers of God's wealth. uNkulunkulu akutrust ngomnotho nomcebo omkhulu ukuthi angangiphathela amamiliyoni kwiKingdom yami ngoba ngimbonile kuma1000 ethembeka. Bangizwa abantu abakhona. Amen. Ngeke uNkulunkulu atransfer ingcebo yezwe ayithathe ezweni ayilethe kuwena ube ukhukhulela ngoqo kangoqo. I difference ukuthi ungaphakathi kwetende bona bangaphandle. Uyabo? Angeke. Angeke. Kahle kahle ipositioning ukunikeza uJehova kweshumi kubeka kwiposition yokuthi izinto zehlele kuwena. Ingakho ethi uma uke wathembeka wamvivinya ngokweshumi neminikelo abesethi ngokuthululela. Haleluya. Ibusiso. Ngaphezulu kokwenela ubungayithwala. Fundo kwesibili Izaga 11 verse 26. Washeshisa kabanandi wemathofozela ne? Agodla amabele. Abantu bayamqalekisa. Funda lapha 25 ke. Umphefumulo phanayo uyakhuluphaliswa. Oya ngizoyilungisa njalo lento yehumusho lesizulu la. Lithi isizulu umphefumulo phanayo uyakhuluphaliswa. Senzobuyela singesinike. Kahle kahle awukhuluphaliswa uyacetshiswa. A generous soul will be made rich. Kunomehluko phakathi kokucetshiswa nokukhuluphaliswa. Ngoba bakhona abantu abakhuluphele abangacebile. Yabo. Njalo. And bakhona abantu abacebile but still namanje mawuthi uyabheka uboni le mali iphele laphi abakakhuluphali namanje. Kodwa banjani bazalwane? Acebile. Thola uceba uyanuka pho kodwa nje usize 26 ukhalo lomnyovu. Isicebi esiusize 26. So ke henye into ukuceba, henye into ukukhuluphala. Singavuma ukulahlwa iTranslation lapha ya. Njalo. Umphefumulo ophanayo uyakucetshiswa. Awuyele kwesingisi ke khona bezoyibamba ukuthi iqonde khona ngempela noma yipi translation izofitha lapha fundi. Kwi-NLT. Yeah. The generous will prosper. Yebo, the generous will prosper. Woza kwi-King James ninayo? Niyamsondezela iKing James umuntu? Iswati la. Iswati. Yeah, ukhona neKing James nje la endlini. Ungasho ukuthi Holy Bible ngoba onke amaBhayibheli aholy. The generous soul will be made rich. Nanso ke ithi siyifunayo. Umphefumulo ophanayo uyokwenziwa wenze njani? Ucebe. Cetshiswe. Uyapositionwa uma kuthiwa yiba wophanayo, be generous. Ngamazi giving is an exercise. Uyazi exercise labantu abajima ko Virgin Active. Iqala kubuhlungu. Kodwa once waqeda inyanga kugcinise kukhona into engavumi lishona ungajimanga. Abanye gcinise kunamajaqamba. Ngamazi uma ufundiswa ngegiving ngisho kungaqala kubuhlungu. uNkulunkulu okuhlukumezayo akumfundisi okuhlukumezayo akubandlo khoza kulona okuhlukumezayo. It's an exercise. Amen. Exercise yonke ngale noma ngabe yipi inobuhlungu bayo ngaseqaleni. Kodwa iyona iyaproduce open emakhadi. Babuya phesheya kodwa baqala kubuhlungu besaqala bejima ebhuqwini ngakubo. Kodwa lokho obuhlungu babaphosela phesheya ngoba no pain no gain. Kunjalo. Uyangizwa umuntu okhona endlini. Ingakho ngikhuluma ngesibindi nani ngeindaba zeimali ngoba ngiyazi ukuthi akusho lutho ukuthi uma ngikhuluma kwabanye benu kubuhlungu. Vele ubuhlungu yinto okumele umuntu adlule kuyona before ajabule. Uma kade wawufuna ingane ungayithola ukuthi ubaba Mavundla akakukhulekela uthola abantwana uzokubeka izandla ukhulelwe kodwa akuzothi ngoba nakho ukhulelwe ngokukhulekelwa wena okwakho ukuteta kungafani nokwabanye nawe mhla uteta yize wakhulekelwa uma uzoyigona kukhona ubuhlungu oyodlula kubona before uyigone awuqhamukise ugona ungadlulanga ebuhlungwini. Ewe. Uyabona njengoba ngushumayeza ngendaba yokunikela okweshumi neminikelo nje angikuzweli. Ngoba ubuhlungu into yawonke umuntu obheke ekuzuzeni. Kunjalo. Indlela nje ebheke ekuzuzeni idlula ebuhlungwini. Ubuhlungwini. It's an
Exercise. Angikuzweli. Kunoba ngikuzwele ngoba uya ngelinye ilanga sengithatha iviki lonke sengikufundisa ukubaluleke kanjani sifane namaJuda into yakho yokuqala ukubube nayo uyinikeze uJehova. Ufunde ukuthi into oqala ngayo kuba nayo ongakazi waba nayo musukunela uyithole bese uthi ngibona ubaba yini sikhipha umoya kangibona ubaba ufunde ukuthi ukubambe into oyiqala ucabanga uJehova. Yeah. Ingane yokuqala oyizele emshadweni uthi le iyoba isebenza endlini kaJehova ngoba he or she is the first child in this relationship or in this marriage. Uyangizwa umuntu okhona la endlini yonke into yokuqala uyinikeza uJehova. Uyabona ngenkathi uJeftha ethi okokuqala okuyongihlangabeza ngiphuma empini wayeqala ukuphuma impi wayengazange alwe wayesefuna ukukhipha ifirst fruit yama results empi wahlangatshezwa indodakazi yakhe ayithandayo wayinikeza uJehova as a first fruit ngoba into yokuqala awuvela ube umoya nomoya kangibona ubaba yini inikezwa uJehova angafiki lokho ngokuthinta ngelilanga sisaya nje ekufundiseni impela kusazonikelwa impela futhi onomoya wesibusiso uyothi uma ngibona ngifika jabula ukuthi nango lozokhuluma ngezinto eziphakamisayo onomoya wekhesi uyocaswa ngoba isiqalekiso sinomoyana ukunyanyisa umuntu okhuluma ngemnikelo bengathi wena onginyanyayo kanti isiqalekiso esikuwena esinginyanyayo ngoba asifuni uphume kulento ekubambile angiyisabi nje lento engikhuluma ngayo angiyisabi ngizoyiphinda futhi Jesus. ngizoyiphinda futhi ngoba khona lapha ibandla kumele liye khona hayi la sehamba vangeli ibandla likaNkulunkulu globally ibandla likaNkulunkulu liyaprepare liprepare ukuthi uNkulunkulu asuse imali kwezinye izandla ayifake kwezikaNkulunkulu izandla emhlabeni wonke. Shout hallelujah, shout hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Engifundisa ngalethu uNkulunkulu ukuthi asiyeke thina abantu abansundu ukuthi uma uthola into uqala ubuzuvela uba nomoya kangibona ubabani ngakusho lokho ngo31 December ngamtshela ngemoto yokuqala yofika ngathi ngoyinikela kuyena ngathi the first car eyofika ngangitshele komunye usisi ngathi akayikhulekela wayikhulekela iMercedes Benz ngathi mayifika leyo moto ngoyinikela kuyena ngayinikelelwa mhla ka 3 July 2017 ngise stopini ngikhomba phezulu umunwana phezulu Patrice Motsipe ngakhuleka ubusuku bonke ngomhla ka3 kwazi washa u4 ekseni waveza umuntu engizoyinikela kuyena ngakusasa kuseni ngavuka mfonela ngayinikela ngingakayiboni ngayinikelelwa ngayibonile ngayinikela ngayibonile ngenzani ngifuna ukutrain ingqondo yami ukuthi ayijwayele ukuthi yimi engitshela yona ngeke ngizokwenza ngezinto zami hayi yona itshele mina ngeke ngizokwenza ngezinto zami ngoba uma usatshelwa ingqondo uzongayila uNkulunkulu ekufuna khona Nkosi. uyothi uNkulunkulu ukhipha ukuthi ithi ingqondo ukuthi khona ubusukukhokhela ngani isikwelete esithile ubusukukhokhela ngani kube ingqondo ekutshela izinto okumele engamademeshe okumele uyowavala utshelwe ingqondo yakho nokuvala kwamademeshe. Kanti uma ulalela uNkulunkulu once you obey God damages will take care of themselves. Bayizwa abantu abakhona endlini. Amen. Ngafona ngamhla ka4 ngayinikela ngomhla ka4 ngifuna ukuthi ngiyiqale mina lento engizoyitshela nina. eSouth Africa yonke kumele sikukhuphule lo mkhankaso ukuthi iloko lokuqala isicathulo sokuqala uma ungazi wena sicathulo yonke into yokuqala ayiye kuJehova. Bayezwa abantu abakhona endlini singabi abantu okunela ngabamba into athi ngibona ubaba yini. Ubona amaJuda lokho acontrol umnotho forever nje ukuthi angabhimba kukho konke okunye abebuthaka kukho konke okunye kodwa ngeke iJuda bebuthaka ngase kokweshumi neminikelo. Benginilinganisele kuseni ngithi mina kuze kusuke impi uHitler abulala amaJuda wayecasulwe yini iJuda liphingile lithathe unina umfazi kayise lamphendula umfazi walo nendoda yakhe uyise kaHitler wakhule nebitterness ukuthi uyoyiphindiselela emaJudeni. Uyabona lo Juda lelo ngapha immorality lahlekile isimilo sinjani kodwa ngalo uma uthi uyobheka amafayila okweshumi eadmin office zonke imali inikelwe zonke kodwa kuyaphingwa ngapha nomkamuntu. Jesus. Enye izinto ebuye nehluleni nenivutha kakhulu nithandazeni zenikhala. Yabona lapha eThekwini emafletini bashada ngomnikelo lapho sesibakhona befake igate engaqedanga kahle ukuthungwa eziphelela lapha ngenhla nje.
ashada ngomnikelo kanti ushada ngomnikelo nje naseflatini ushada ngaso leso skate nomzimba nendoda kolapha angashade nayo ushaya ngemoto nga3 nga4 nga5 akanikela ukuthi hamba dompasi kodwa isimila sikho wena uphila impilo engcwele ube ungikhukulela ngoqo kangoqo let there be a balance Osiyami akube nobungcwele kube nokunikela akube nomlilo kube negolide in the church shout hallelujah a generous soul will be made to be rich. Umphefumulo onikelayo uyokwenziwa ukuba ube njani? Ngitholile into mase ngenza i-research ngabantu abafinyele ku level yokuba ama-billionaires. Okubili nje ngizokusho ngesibindi publicly yilokho. Angizokusho kunye. Akuvami kubantu abangakholwa ukuthi umuntu afinyelele ku level yokuba i-billionaire. Zingathintekile izinto zombili kuye zizodwa zombili zonke kuye eyedwa kunama shady dealings umuntu ongakholwa uma ibillionaire kunemkhonyovana embeke lapha phezulu akafiki umuntu ongakholwa ekubeni ibillionaire kungekho ama shady dealings abe involved wona 2 akafiki umuntu ongakholwa ekubeni ibillionaire ngama shady dealings alone engangenanga kwi giving umuntu ongakholwa okulevel yebillion yokuba ibillionaire he knows what it is ngisho engakholwa engazinavesi kodwa uyisigqila segiving Jesus hayibo uyangizwa lo mzalo la amen angikhulumi ngawo kholwa ngikhuluma ngomhedeni ngithi mina every unrepentant and unbelieving person okwazi ukuba kwi level yekuba yibillionaire akaciciyeli ngokunikela hayibo abezo labantu ngishoyo Nkosi okay nini nifunda indaba zokuthola lokho lo baba lokuthiwa uBill Gates number 1 as the richest man emhlabeni wonke kwasuka le ndoda number 2 yase Mexico yehlulwa uBill Gates number 2 as the richest man yasayina icheck ka 10 billion US dollars bobabili ayiphathwa yokukholwa bobabili ayiphathwa indaba yokukholwa angazi uma ngizwa kodwa number 2 ohlulwayo ngengcebo wasayinela number 1 omehlulayo wamsayinela isheke lika 10 billion US dollars ongemumva unikeza ongaphambili yeah abahedeni labesikhuluma ngabo akona amakholwa abahedeni ngitheni mina ngithe umhedeni akabi billionaire kungekho kokubili lokhu 1 involvement in shady dealings 2 igiving futhi akuhambi kanye kanye hamba kokubili kube indoda nomfazi ungambona umhedeni eyibillionaire lalela umlando wakho wezokunikela uzothothi kunqwaba laphandle la khona washiya amasheka phezulu umhedeni uPatrice Motsepe nje lo engamazi noma uyakholwa noma cha kade ngitshelwa ngekhehla alifica alifelwe imoto lingamazi ukuthi uPatrice walifica alifelwe imoto emgwaqeni wama walibo uthi wathintwa ukuthi lingangobaba wakhe wathintwa ukuthi lingangoyise wavele wathi baba ngicela ume lapho ungabusasuka wahamba ongena kwelinye lama garage laphana wakhokhela imoto ngakheshi watshela base garage ukuthi hambaniyo kuloya baba hambisa le moto kuloya baba bayi driver base garage imoto bayimisa kulo baba ebhizi ngaphansi kwemoto exaka imoto yakhe ethu yayikhanda bafika nemoto nje bathi baba usuphumile insizini thola uzoyihudula kanjani leyo kodwa imoto yakho nansi manje sikhona Jesus leli khesa lasina Patrice leli khesa lahamba selihamba ngemoto entsha kuthiwa lambona many years later sevela ku TV ukuthi wemngami nangu lo muntu wanginikelela imoto kuthiwa kanti unikele uMotsepe awuyinjinga leyo akangazisho nagama nani ngeke ulifinyelele ku level yokuba ibillionaire noma ngabe uhuya umhedeni ngama shady dealings only kuba ama shady dealings plus giving kunjalo ngishe nemkhonyovu kodwa khona lapha anikela khona futhi akanikela into encane unikela ngempela manje into engicaka ukuthi sizofike abahedeni abangamabillionaire babambe imfihlo ye giving as a principle hayi as a Christian standard hayi beyibambe nje as a principle not as a Christian standard abana ndaba nokungena izulu nokungangeni yeah kodwa bayenza as a principle wena uthothi sidonse iminyaka sikufundisa ngento ebhalwe eBhayibhelini kuwena ke yena uyenza nje as a principle kuwena siya struggleisha kuwe ukufaka entweni ibhaliwe khona umsebenzi othi ngikwenziwa lapha nasekhanda nje ke nasekhanda nje khona umsebenzi sekungitshela enye into nje lokho sekungitshela ukuthi leli khando leze ngaphandle belishodile ukwenziwa
bekufuna lenziwe nangaphakathi lenziwe kabili lenziwe ngaphandle sibuye sikubuyisele lapha lenziwe khona ukuthi ake nimphinde futhi nilizame nangaphakathi Hawu Nkosi uJesu. ngoba sekulo nje ikhanda nayo lento yokuthi ikhanda lakho likhokhela u3000 kodwa uNkulunkulu umnikeza o100 rand njalo intshengisa ukuthi uma usunenkinga ungayi uNkulunkulu yana ekhanda ngoba idate yakho wena ukhonza ikhanda wena impendulo zakho ke nezicazulo zonke zenkinga ayivele ekhanda ngoba iworship itshengiswa ngendlela onikela ngayo uma unikela kancane uNkulunkulu unikele kakhulu ekhanda show you are worshiping your own head. Get your solutions to your problems from your own head. Mawunenkinga musukuya uNkulunkulu yidlana amathambo ekhanda. From your head. Yeah. Yasitshela Nkosi. Bayezwa abantu abakhona endlini. Lo bhuti odlulwayo wanikelela omedlu ngo10 billion US dollars after 3 months kwavela ama report athi lo baba wase Mexico usehamba phambili. Usem overtakeile uBill Gates as the richest man in the world sekuyena number 1 akuyena number 1 ofika waboleka imali kwabanye wathayisela kweyakhe number 1 okhipha imali kuye wanikezwa phambi kwakhe. A generous soul giving pays. My Jesus. It pays to give. Uma ungafuni ukuphakama qhubeka nobungoqo kodwa uma ufuna ukubona impilo yakhe iphakama lwana nobungoqo. Amen. Ubungoqo umoya okumele ulwe nawo by both heart and soul. Ulwe nawo ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho nangayo yonke umphefumulo wakho nangayo yonke amandla akho ulwa nje nobungoqo. Ubungoqo. Uyazi ingane ngithi lwana nobungoqo ingoba isibusiso nesiqalekiso sihlala kulabo H bobathathu. Isibusiso sihlala ku heart no head no hand. Okay. Nesiqalekiso naso sihlala ku heart no head no hand. Jesus. Into eyenzekayo ngenkathi ke ungakholwa uyigcwalile iqalekiso kubona bonke o-H i-heart i-head i-hand uthuma uthola uJesu ohlatshwa yizwi sisuke kwi-heart ube ne-blessing kwi-heart kodwa sisala isiqalekiso kwi-head na kwi-hand. Ngenkathi sikufundisa izwi sesikhipha isiqalekiso kwi-head sekufuna kuwenze ngezandla ukuze kuphume isiqalekiso kwi-hand. Kungabikho u-H onesiqalekiso in your heart no curse, in your head no curse, in your hand no curse. Ingakho phela isambulo 1 verse 2 sithi verse 3 sithi ubusisiwe ofundayo. Verse sithi ubusisiwe ofundayo. Ingani ukufunda ukwenza ubusiswe? Ingoba once wafunda khona into ezophuma la ekhanda. Awufundi kungekho kungabikho curse ezophuma ekhanda. Definitely the moment you finish reading khona curse ephumile ekhanda. Jesus. Uyangizwa umuntu okhona endlini? Amen. Bangizwa abantu abakhona endlini? Hallelujah. Ngoba impilo yakho ayinakuphakama above the level of the knowledge of your own head. Ngisho indlela omkholwa ngayo uNkulunkulu ikhanda lizodetermine uthi umkholo kangakanani, mkholwe ngapi, miyeke ngapi. Uyangithola umuntu okhona endlini? Amen. Ikhanda lakhe lizodetermine uthi uNkulunkulu umkholwe ngala, miyeke ngala. Uma usubhobokele kumkholweni uNkulunkulu kwingcenye ongathi ungamkholwa ngayo kusuke kukhona oqale kwalungiswa ekhanda ngenkathi ufunda. Jesus. Bese uyaqala uyabhodloka uyamkholwa nala ubungamkholwa ngakhona ngenxa yento oyifunde kwalunga ekhanda. Amen. Bangizwa abantu abakhona endlini. So uma kukhulunywa ngokuyipositiona kukhulunywa ngokuthi Leviticus 27 verse 30 okweyazi ukuthi okweshumi okukaje okaJehova. Isaiah 11 verse 25 umphefumulo ophanayo uyakucetshiswa uyakwenziwa wenzenjani ucebe. That is the position okumele ube kuyona kuze kufezeke lesi propheto. Sahagai 2 verse 8 uthi elakhe igolide elakhe isiliva inkazimulo yokugcina yalendlu yobaNkulunkulu yokuqala. Ake ngikuphindele into engayisho mhla 31. Mhla 31 nganixoxela indaba abanye sebeyikhohliwe abanye abakayikhohlwa ngoba bayayithanda indaba kunamavesi. Nganixoxela indaba mhla 31 ngathi uManxumalo oshade kwaMasikane eKranskop kwamaphumulo ushade nomfundisi waphupha ebusuku wabona iCasino negama leCasino la kugembulwa khona
walibona igama layo wayibona ehambe ngena kulo mnyango wekhasino. Uma engena wabona umshini nenombolo yawo umshini ibhaliwe. Kwathiwa dlala kulo mshini. Wayibona edlala kulo mshini efakela imali kuwona wawina kwathiwa nanku umshini okuphathele imali. Wakhonjwa embonweni ebusuku lo mshini. Ngiyacela ke ningangibuzi ukuthi umzalwane aye nekhasino noma cha ngoba mina ngikutshela a true story kodwa when it comes to ukuthi umzalwane aye noma cha Nkosi yami. angingeni angichumi angichasi ngoba ivesi lithi umzalwane akagembule angaze ngihlangane nalo kodwa ngikutshela nje mina ngomanxumalo bayezwa abantu abakhona endlini uantu wami lo usaphila yena umyeni wakhe sewashona ngakusasa bavuka baya kulo casino ayibone ebusuku into engiqonda ukutshela wena ubumqoka bephosi bokubamba iposition uthi ungalahlekelwa iposition ngoba izinto ezikhulunyiwe uyithola ngoba sizokufica kwawena usekuyo iposition. Yes Lord. Bafika laphana wahangena ngaphakathi umanxuba lo wawubona umshini awutshengiswe embonweni ebusuku exactly kuleyo position ngokwenombolo yawo. Waqala wafakela ama coins aphela imali eshintshekile ihamba nabafana ababili uthulani noNhlanhla abafana bakhe. Uyaphela imali wayeseyeluleka abafana wathi gadani lo mshini kungadlali umuntu kuona ngoba sengiqalela ukudlala njoba ngiqalele nje ukudlala imali yadonseka iya ngokuyisondela ningadedele omunye umuntu ozodlala ngoba ngiyitshengiswe lo mshini. Ngisayoshintsha imali ngiyabuya ngiyaqhubeka nokudlala. Wahamba wayoshintsha imali esahamba nje kwaqhamuka omunye ubhuti wathi ngicela ukuzoba futhi ungadlala la athi uNhlanhla uthe umama singadedile umuntu kusho lokho okuncane athi lo mdala hayi ungadlala nje kanye ngoba umama akakabuyi athi umuntu uyayilahla manje position wamdedela wadlala kanye njengoba eshilo kanye kwaduma umsindo ikhasini kwathi wohlo kwakhala amahudu kwape kwasuka zonke isebenzi zeza ngapha kwasuka nabebeshiye nebegembula kuya imshini beza kulo umathi uyabuya nemali eshishekile ufika abantu bonke sebengungu umshini wakhe. Nhlanhla kwenze njani uthulani kwenze njani mina ngithiwa akadlale kanye nje kuphela angazi kanti kwenze njani uma esethatha imali kaMalo athi uqonda ukuthi uma uthi imali uthatha imali kaMalo kanti wenze njani athi mina ngifakelile njengoba ethi angidlale kanye ngawini. Useyalwa lo mdala uthulani usefuna ukushaya lo bhuti akabuyisa imali kaMama wakhe uthi umama ngicela uyibambe kahle mfana lo udedelo wena ngithi wathi yebo ngakho ke dedela ke imali ihambe nayo nje ubukwazi umdedela adlale nemali idedela ahambe nayo wena ongangilalelanga ngithe ungadedeli muzi. Imali ebonwe okukhulunywe ukuba iye komunye umuntu iyaya komunye ngenxa ukuthi lokukhulunywe naye ufunyanwe engekho kwiposition yatholwa omunye umuntu ongene kuleyo position. Senzani njengoba sikhuluma kanje asikufundekeli ngeindaba zeimali awufundekelwa you are being taught ukuthi bamba iposition ngoba lesi sikhathi okogcwaliseka ngaso uHagai 2:8 no9 esithi inkazimulo yokugcina yalendlu iyoba nkulu kunoqala asaziyo ukuthi yipi inyanga imuphi unyaka iluphi usuku kodwa sizofika ngoba akushoyo akuphuthi. Wena yiba othembekile kokweshumi nemnikelo until the day cometh. Uma sesifika isikhathi asikufice uyibambile iposition abese yathululwa amafastela ezulu ithulula ibusiso ngaphezulu kokweneleyo. Keep on holding on. Hallelujah. Bambelele kuthembekeni uyena uNkulunkulu ezwini lakho othe kothembekile uziveza ethembekile. Wathi koyisigwegwe uziveza eyisigwegwe. Niyafisa ukuthi uNkulunkulu aziveze ethembekile imalini zenu kodwa nina ngeimali nibe nizigwegwe kuyena. Uma ufuna ngabe isigwegwe kuwena endabeni ezithinta imali yiba othembekile nawe kuye endabeni ezithinta imali kungathi uhola okweshumi uhola imali ka 15,000 ulethu 800 rand no 600 rand uthi okweshumi u15,000 okweshumi kwa 1,005 uma ungakwazi ukubala yana kwazi ukubalela bakhona njalo ukuthi wemntana ngifuna ukuthembeka angifune ukugejeka ngicela ungibalele okweshumi kwalena ke manje sesihola nangu Ramaphosa uyinyusile yeah uRasmatas selokhu kuthatha uRasmatas isinyukile
sekumalini kokweshumi kwamma kunje ubalelwe ukuze uthembeke kuye naye aziveze kuwena enjani ethembekile ngoba uma uyisugwegwe naye uyoyiveza kuwena eyisigwegwe. Position yourself. God bless you. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hayi siyambonga Simakade. Uyizoyo lo uye manje naphakade. Kuthiwe imala. Hayi. Uyaphhi ngapha? Uthethela abanye endaweni yakho. Asimcela uNkulunkulu bangcwele. Silwe naleli demon. Elisikhipha kuyiposition. Sisiza. Sesijuluke kangaka. Hey, yeah. Akengenze altar call yabaqala ngqanje ukunikela kweshumi abathi ngizoqala mina bengingakunikeli. Khona abanye nje abasanda kukholwa abangazange bezwe ngokweshumi mina ngaye ngasonto esontweni lapho kuthiwa khona okweshumi irandi. Yabona usho ukuthi uthola information wrong uthi ukhoza uNkulunkulu utshela into wrong so ke manje uma usuthola iqiniso ufuna sikhuleke nawe ngenkathi uthatha decision uthi manje sengizwe iqiniso sengizokwenza njengoba uNkulunkulu ezwini lakhe eshilo abathi angazi ngakunikela kweshumi kodwa sengizwile sengizonikeza uJehova kuyonke into engiyitholayo u10% okweshumi kwakho konke ngibheke kubaba Abraham ngenze njengoba Abraham sizokhuleka nabo manje nabe bekwazi okweshumi kodwa bengathembekile abathi sengizothembeka ke manje nabe benikela okungeyikho abathi sengizolethwa kuyikho ke manje ake sivulele lo thuba nje manje mangibe othembekayo ngingamhluphi mangibe abe-admin ngicela basilethele imvilophi zala ekhaya zokweshumi ngoba abanye balaba bayaqala nxa abaphethe kwa imvilophi. Abanye babo bayaqala abe-admin basilethele imvilophi noma ngabe ubani olethe uphethe imvilophi zala ekhaya naza ngazi noma zeneleni akeni sitholele imvilophi zokweshumi zala ekhaya. Nizenze zibe ezenele mangi